Ngo-2014, i-South African Airways yakhishwa ngaphansi komnyango wamabhizinisi kahulumeni yafakwa ngaphansi komgcini mafa kuzwelonke. Lenkampani yezindiza yayingenzi inzuzo, iphinde ibe nezinkinga zokungaboni ngasolinye ngaphakathi. Manje emzamweni yokuletha inqubekela phambili kulenkampani, ungqongqoshe wezezimali uNhlanhla Nene usephasise isamba semali elinganiselwa ku6.5 billion wamarandi ukuze kutakulwe i-SAA. Le mali yengezwa ku5 billion wamarandi eyawubolekwa ngo-2012. Ukuphasiswa kwalesi samba semali kuhambisana nemibandela ethile. They include development by SAA of proposals on its network structure, the fleet strategy, as well as the structure of the airline, identification of areas where they can make further cuts in operating costs and how those cuts will be achieved. I-SAA ithwele kanzima njengoba zilokhu ziqhubekile nokukhula izindleko zokuqhuba ibhizinisi insuku zonke. Kanti kusalindele ukuthi iphothule uhlelo lokuthengwa kwezindiza ezintsha ezihamba amabanga amade. Kalokhu kutakulwa kwakamuva, lenkampani isizokwazi ukushicilela imiphumela yonyaka wezimali ka-2013-2014.